Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Lena ke sizothi ivulelekile for i-debate because siyaxoxa. And into engizwe kuthando nesithembu. Ngoba ngiyathanda ke nami ukugijima ngimcabanga nokuphithizela. Ngiyibuze nje izinto mase ngiyabuya ngizombuza la. Ngiyakhumbula kwizingane zesithembu kuvela indaba yaSibindi noMacele obekuyi-girlfriend kaSibindi abethi uSibindi uzoba u-first wife. Saba nokudideka ukuthi hawu uMacele omamkhulu kuSibindi ufana noma wakhe why kuba kanje. Kwase kuba nempendulo yokuthi phela ke uSibindi ngoba oyakhe umama ewumayeni usengaqhubeka mayefuna eshade nowakacele because uMacele bahlobene kodwa hayi ngalolo hlobo. Sizephi ke i-location esikuyo uMangwabe noMseleko. Angithi uMangwabe unengane yomfana. Into engifuna ukuyazi ukuthi ngeke beze bengiphendule ke phela abaku-TV show because baqhubeka ne-TV show. Sengibuza ke kulabo esixoxa nabo. Njengoba uMangwabe enengane yomfana kuthiwa ingane le yomfana ayivumelekile emagcekeni akaMseleko. Kungenxa yokuthi ke ngiyabuza ngabe kungenxa yokuthi uMseleko unezingane zamantombazane njengoba bekholelwa ukuthi uSibindi ngeke aphoze kocele Khumalo Ngwabe ngoba wakhe umama uyini. Babona ukuthi nalengane yomfana ingafika ishele amantombazane kababa uMseleko because ubaba uMseleko akusiyena biological father. Well guys, isiZulu mina siyangixaka ngiyena futhi umZulu ngiye 100% kodwa ezinye izinto ngivele ngiyibone zingenayo inhlonipho. Noma kuthiwa phela izinto ezenzakalayo. Yazi ngiyibuzelani lento ngike ngabona enye post social media. Kukhulunywa ngokushiya kwengane. Kwakhona umalume obhalayo lento wathi phela uma usufika nalengane mase ingane lezi zakuleli gceke. Guys, kanti imithetho yabazali izobe ithini? Izingane azizukwazi ukubonana njengosisi nobhuti kodwa zibe zinabo abazali abakhona abaphilayo benemithetho yabo. Noma babona ukuthi bazohlulwa yingane. Ngoba ngayifunda lento ngayifunda ngasuke nganqena ukuthi ngibuze kulo malume ebhalile ukuthi ke ngokwakho uzothini. Ngoba bathi ke sizothini lezi ingane mase zithandana. Manje ngilapha uzokubuzisisa ngoba ngizama ukuqonda ukuthi isiphi isizathu esingavimba ingane ukuthi ihlale eduze kwamawayo nobaba osewubaba wayo manje ngoba eshade umama walengane. Noma nakhona kuleli khaya esikhuluma ngalo banaleyo nkolelo ukuthi laba abala ikhaya ngoba nangu ubaba wabo. Lona ngoba ufika noma wabo engabashela laba. Kodwa nenibona ukuthi isiZulu sinabo ubuzi world, sinabo ubuStar Life. Hayi ngeke, hayi siyasithanda isiZulu, siyasithanda amasiko kodwa ezinye izinto vele zibuzi world. Ngoba manje mabendawonye ezabantu abadala yibo abazobeka imithetho eqinile ukuthi ingane zingathandani egcekeni elilodwa. Kodwa ke bathi bona ayingizi ingane ngoba mayiza izovela ithandane nalezi zala ekhaya. Mase kuba ubuzi world. Ngabe nizoyizwa negazi into engiyibuzayo. Iyaphazamisa ke imvula la ngikhona. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.